Madoda. Ngike nayibona lesike nathi igqoke ingubo emnyama. Skate siyane. Hayi bondoda. Jade ngicabanga ukuyishupa kanje liyasandisa leyandoda. Sakutshela nje iskate. Akangenze kahle ngangayishupa ingeke kanti iskate mfethu, ngani mfethu ushisani? Indoda phela. Bro wami ngitshela ishisani yangani. Ngivele ngathi. Boy. Ngivele Ngeze mnuka impongo nje. Boy lalela yashisa langani. Usho nawe usuku inayo boy. ngisiphethe lapha. Ngibonake indoda. Mhlambe nawe uzazoyishaya isikhathi masiqhubeka. Bokuzama ukuyisheka nje bese. Yashisa phalangani bro wami. Uyisaba ntwana. Yo. Mina ngisazoyiphinda. Hayi bo. Imani madoda. Manje ni nobabili mngani. Uthi yini wena? Hawu. Uyadlala wena. Hey wazoganga wena. Sashaya isitoko la ngapha. Oh hey. Hey.